South Africa sabingelela kuphi nawuplani khona ngeendawo nibela umduduzo ngamkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke sinibekela singapha endaweni yaseNtuzuma babezothi training. Sizeke ngodaba la olubuhlungu ke udaba lwe-GBV okuyisihlava ke lesi sibhlungu esihlasele izwe lakithi kakhulukazi kubantu besimame nezingane nabantu besilisa. Kunomfowethu ke ngapha ke oke wasithinta lapha ekhaya esithe namhlanje ke asize sizombona ngenkinga ke akhala ngayo bafowethu. Kunzima size ngodaba nje olunyantisa igazi lobuhlungu oluyethe lwehla ngoduso kamnewethu, kodwa ke uzochaza umfowethu ukuthi ubani nokuthi kephi nendawo nokuthi ke kwenzakaleni eze athinta uthweleni. Mnewethu ngiyakubingelela. Yebo sabona. Siyaphila njani? Sikhona ngane kwethu niyaphila kodwa? Siyaphila. Sikhona kwethu yizo nje inkinga kwethu. Yebo mnewethu. Impilo esibhekana nazo. Mina bangiqamba ukuthi abazali ngumduduzi kodwa abantu sebengibiza ngothuleleni. Umfowethu ubani? Mina ngumthokoziswa kaMbambo Isibongo. Okay. Ekhaya isempangeni kodwa la ngazalelwa khona ngazalelwa eShowe esigodini sasoyala. Yebo. Yebo kodwa manje sengakhe empangeni. Usukhomba ngasekhaya komama manje ukhomba oya esitilo. Impela ke muthi ekhaya komakho kusesitilo futhi useduze uma ngiphuza uthukela phansi lesilapha. Mina imizi yakashoba nje yonke lapha esekhaya komama. Ngiyazi yonke imizi yakashoba lapha. Isekhaya komama ilapho ke ngizalwa khona mina esithole sakhona. Hayi ngiyazi yonke nje imizi yakashoba lapha. Hayi ke. Hawu kanti ngizobona umkhaya. Yeah kodwa ke sengakhe empangeni ke kusho ukuthi ngokukhula ke ngihamba indawo ngifunda izikole ngagcina ngabona indawo ngapha empangeni. Ngakha khona ngabuya ngazoqeda ngala eThekwini isikole ngase ngibuyela sebengasekho abazali ngase ngithi angothi ngoba ngapha empangeni noma ngayithanda indawo yangakho. Okay. Lana sikephi ke la? La kuse umuzi futhi wami lo ebenginawo la eThekwini. Yebo. Njengondoda ke ngase ngithanda ukuthi ngibe nalo ekhaya emakhaya. Okay, training la. Training la eNtuzuma block 5. Okay. Yebo. Mnewethu. Kwenzakalani mfethu? Nalo udaba lushintsha nyesa nathi sihlasimule umzimba nje sengazi ukuthi sizothini mfethu. Kwenzakalani? Mfowethu kuthe la mhla ka29. Uma weyingane waye eKranskop esibhedlela. Uma eseqeda waqeda sekulate. Uma esephuma uyafika erank eKranskop eTropeni imoto eziya ngakubo seyiphelile. Ebese ecabanga ukuthi ngoba unehlobo kulemizi eseduze neKranskop akahamba zama ukuthi kolala khona uyogibela ngakusasa. Ushithi uthe mayithi nje la eMicrosini mayichaza ukuthi uthe mayithi la eMicrosini kwaqhamuka imoto eyivini nabantu ababili phakathi mayichaza. Abantu abawu2 abawu2 babe bama babantu abambuza ukuthi uya kuphi washo wathi uya kulemezela izansi bathi hayi sicela ukukulifta sizokubeka la izansi. Uthi ngathi hayi sengifikile uthi wathi mayibheka le moto ayina number plate. Uthi basebehla laba bantu uthi basebembamba bavele bamfaka phakathi bakhipha ama cable tight bambopha ngama cable tight. Uthi wayibona imoto bengakamenzi lutho wabona eseGreytown. Futhi yaqhubeka ngomgwaqo eGreytown. Wabona eseGreytown uthi emva kwalokho yama endleleni emva obisidlulile eGreytown esisindaweni enezihlahla yama bafona kwase kufika imoto yesibili. Babe sebe laba bafike nemoto yesibili babe sebekhipha umuthi. Uthi naye akawazanga kodwa utesta like allergics kanje. Uthi bamphuzisa wona basebemvala ke lapho uthi wagcina lapho ukubona. Waphaphama esephaphama esibhedlela nasi lesisemsinga. Mayiphaphama lapha esibhedlela eMsinga uthola ukuthi ulimele akukho la ngalimele khona kuhlephuke ngisho inwele ekhanda. Odokotela bamtshela ukuthi udlengiliwe. Uma behlola odokotela bathola ukuthi mhlawumbe abantu abamdlongile balako 7. Kodwa ngendlela ayilimele ngayo abakwazanga ukuthi bangakwazi ukumsiza ngaleso sikhathi ngoba wayelimele kakhulu wayeshayiwe kusho ukuthi ekumshini kwabo bamshiya betshela ukuthi ufile. Kanti kuzoba khona othile odlulayo ambone.
amthatha amphuthumise esibhedlela. Loyo amphuthumise esibhedlela washiya ngisho inamba yakhe ngoba yena wayedlula kuleso sibhedlela abambeka kusona, kanti umfowabo abazalwa naye ubaba bahlukene ngomama usebenza khona kuleso sibhedlela, uyi-security khona. Bathi mayefika laba i-ambulance izobeka lafika bona udadewethu mayiphaphama ngesikhathi aphaphama ngaso uphaphama nanga umfowabo umile eduze kwakhe. Kuyimapho uthi umqondo wakhe ubusakwazi ukusebenza, mayesebuyisa umqondo uyakhumbula ukuthi kwagcine kwenzekile. Manje inkinga engibhekena nayo ileyo mfowethu. Lo muntu esikhuluma ngaye sinengane entathu naye. NgoDisemba lo khona nje into encane engiyozenza kubo. So njengoba ngilana njengoba kade ungifonela ngile ngithi ngiyazama amatoha awekho kodwa ngithi noma ngaba amatoha awekho kodwa indoda engahlali akube khona ekwenzayo. Engikutholayo ngiyakuthatha ngosekwenda. So khona okuncane bengithi ngizokwenza ngoDisemba. Manje mfethu ngithe manje ngibhekana lesimo ngalimala kakhulu emoyeni. Ngoba phela isimo lesi ongeke usi-avoid nombani esingamehlela. So kuze kube manje akekho osaboshiwe. Into eyenzeka bamphuca nesikhwama sakhe. Into eyenzeka bathuke sekungena imessage efonini ikhadi lakhe bakwazi ukukhipha imali ngalo. So uthe mayingazisa lokho ngathi mina akakubike nalokho emaphoyiseni. Wayesithi amaphoyisa yena akaze akhulume nawo umlomo nomlomo. Into eyangiconfuse akaze akhulume nawo umlomo nomlomo, amaphoyisa akhuluma nodokotela. Ngathi mina okay manga bakhuluma nodokotela mtshele udokotela ukuthi ikhishiwe imali ekhadini lakho. Uhambe ulivale ikhadi. So mfowethu ilesi simo engibhekene naso. Okay. Ngokwakho sisa akababonanga abantu abamdlongolo ukuthi bangakuyena self because base akababonanga ngoba akababonanga laba bafika ngemoto yesibili babangaki. Ababone laba abamthathayo. Ngesikhathi sebebiza laba bemoto yesibili ngoba ukuthi bakuyimoto encane yesibili ukuthi akazi babe bangaki. Ngokodokotela bathi bawu7 kuthiwa bawu7 abantu abamdlengula. On top of that mfowethu into eyenzakalayo ke tholakala ukuthi ukhuleliwe lo muntu. Indlela alimele ngayo bangakwazi ukuthi bamclean odokotela. Bathi angashona nokushona wophe kakhulu ngaphakathi. Kuze kube manje ukhulelwe lo muntu. Bathi balinde ukuthi makaphola kulula ukuthi bangakwazi ukuyikhipha lento. Inkinga enkulu mfethu engibhekene nayo ngeke ngikwazi nokuhlala naliya ngane nabasekhwenda mangibatshela ukuthi ngeke sikwazi nje empilweni yethu ukuhlala nalo ngane. Ngoba kwayena kusho ukuthi uyothi mayibuka le ngane aqale phansi ukuvuka isililo. Ukuze kube khona lo mzuzu ukuthi mhlambe singathi siyakhohlwa abayiclean odokotela mfethu. Hey South Africa nabona bafethu isimo se-GBV isimo esinzima. Mhlambe ke masaxoxa abantu belina kude mhlambe uyungasibona ukuthi nawe mangathiwa mhlambe usubhekene nazo ungakwazi kanjani mhlambe ukuthi uadjust kusona. Njengomuntu wesilisa nje cabanga lesi simo uba fasichazayo sokuthi ke nango kumakoti noma ingoduso usenukubeziwe in top of that kuthola ukuthi khona kusekukhona eswini. Ungamukela kanjani wena njengomuntu opartner wakhe? Ungathi akayigcina ingane manje igcina eyakwabani ingane sibonga nizothini ukuya forward nayo nempilo. But angazi yabo angazi manje bafo uthini nomakoti mawukhuluma naye ngale ngane Naye ufisa kanjalo. Inkinga ukuthi odokotela bathi okwamanje akakakulungile akekho esimeni esright.
so bamnqumele mangaphazami bamnqumele mhla ka-22 ukuthi akabuye ngawo base bemnika elokuthi makwenzeka ngangomhla ka-22 bethola ukuthi akekho right sebezoyiyeka ileyo iproblem kakhulu engibhekene nayo ke manje ngoba bathi bona uma bengakwazi ukuthi mhlawumbe uma bengathi bayazama basaba ukuthi uzolimala yena so bathi manje mhla ka-22 engaluleme bethi bamfaka emishini bethola ukuthi akaluleme bayayiyeka kusho ukuthi kufanele ngiphile nale ngane by force nawe uyasho impela ukuthi ngeke ukwazi ukulengana ukuthi iphile hayi mfowethu ngeke yabona mfowethu sinengane na 6 months sinengane encane na 6 months lo muntu uzokwehlela lento ngizothi yaphi le ngane kulukhuni kulukhuni madoda useke bamzamise abone mhlawumbe abaluleki bezengqondo yena udadewethu ama-social worker kanjalo ya uthi bazamile umu-organizela khona esibhedlela so ngithe mangithi mayikhuluma nawo ngalesimo athi abamluleka bathini uthi bathe uyathanda kathandi uzoyimukela uma kuukuthi akaluleme so ngaba satisfied ngenkulumo efana naleyo nayo yokuchazela mfethu uma usukhuluma naye yabo nje manje sesiphila ekutheni sisemukela isimo sesisabela ke manje lesimo ke salengane ke manje ukuthi kazi mhla ka-22 kuzokwenzakalani ke manje ingane futhi engenacala ngaphela ayikhethelanga ngokulethwa but ke umphefumulo la uyithola isimo sokusona it's between life and death yo sebazama abasekhweni ukuthi nihlanganise amehlo nabo nikhulume le okwamanje mfowethu besingakaze sithole ithuba lokuhlanganisa amehlo siyikhulume bisephakathi kwami naye umama esikhuluma nabo besisakhuluma ngamafoni ubungamboni ukwehlela lento hayi bengakamboni ngoba imanje basikade kuyima ngogcina namhlanje ingane nemanga zokwehla yeah ngoba lapha kunale problem yokuthi i-transport yakho nakwazi uhamba ubuye uhambile ubuye uzobuya ngakusasa okay so okusho ukuthi inamba yamadoda kahle ayikho eqondile ukuthi ke mhlawumbe abantu abamnukubeza bangaki singabeka kanjalo mfethu singabeka kanjalo ukuthi ayike eqondile ngokwesibhedlela bathi babemshangana mhlawumbe izinto zamlimaza izinto kanjani mfowethu angibuzisisanga kuphela ube kuhlaza nje wonke umzimba ngoba nenwele uthi zihlephukile ekhanda ngisengathi akaqale phansi ayogunda mhlawumbe uzokhula kabusha angathi wayehudulwa nangazo uma echaza uthi nje wonke umzimba ubukuhlaza nje okay thina mnewethu kathuleleni ufisa sekulekele kanjani mnewethu njengoba nakho sibezile mfowethu eSouth Africa njengoba sinama-ATM onke ama-ATM ngokwazi kwama nama-camera kuseyilidi leyo
engalandelwa ukuthi imali yakhishwa phi ngasikhathi sini, so bangakwazi ukuthola ilokhuzana lapha isithombe salowo muntu. Abantu abaziyo ngomthetho ibona abaziyo ukuthi into abangayenza kanjani. Noma ngeze ngabhekisisa lapha emakrosini aseKranskop la kaMaphumulo, angize nganaka noma amakhamera khona lapha. Okay. I-case number senami nawethu. Uthi khona i-case number, ukhala ngokuthi umfowabo ongavumi ne-case number. Umfowabo unqabela ne-case number kanjani? Uthi umfowabo ubeka ngokuthi kusho ukuthi sibone ukuthi yena kusho ukuthi akenzi lutho yini. Mase sifuna ama-case number. Futhi asimthembi yini ukuthi khona akwenzayo. Case number yokwenzani leyo, so ngavele ngehlela ngezansi. Okay. Kodwa awuthi uyagoduka ke nomama? Yebo mfowethu. Ngicabanga ukuthi i-case number uzofika ube nayo i-access yawo mosokhona ngale. Ngibuza i-case number njalo ngoba ukuthola i-progress ne-report yecala mhlawumbe ukuthi kuqhubakalana nakuyena umseshi iyona yasilekelela. Nokuthi-ke mhlawumbe kuphi afisa ukulekelwa ngakho mhlawumbe osingakwazi uku-add ukulekelela uma kukhona isidingo sakho kwi-investigation mhlawumbe engakwazi ukushesha nokuthi-ke usisi imthole justice. Ya ngicabanga ukuthi kwalona igama lomseshi ufuneka aziwe phela nomseshi. Angikholwa ukuthi uma kune case umseshi uyayifihla ongamazi umseshi ophethe icala lakho. Uyumazi umseshi ophethe icala lakho and ak-update futhi ukuthi kwenzekani ngecala lakho. Noma mhlawumbe bagcina usisi sasesibhedlela bazothi usedischargiwe. So if bengazi ukuthi usedischargiwe bekuchaza ukuthi usho ukuthi abasondele ecaleni. If besondele ecaleni futhi bayakwazi lokho. No, sizoyithola impendulo asingazibuzi iphendule thina ngoba impendulo kufuneka kubuze thina uphendule bona. Ukuze sikwazi ukuthola impendulo. That's why ngithi sizobonga nje masongalo ukuthi uyithole i-case number. Ilapho ke esizothola khona ukuthi kwenzakalani. No mfethu sibhlungu okukwehlele mfethu yabo. Isimo lesi esibucayi nesinzima. Ongeke usifisele ngisho isisa sakho ukuthi into nje ngehlakalela sona. Mfethu angiyifiseli umuntu into efana nale mfethu. Uyazi mfethu even kwi-family yami angikwazanga ukuyikhuluma lento. Abantu engibatshele ngithi bayi-2 phela. Ilasibone yakwethu bese kuba umfowethu omncane ngibaba namakhosikazi amabili. Khona umfowethu omunye esi-understandana naye sikwazi ukuthi masikhuluma naye sikhulume njengamadoda. So yena kuphela ngimtrustile ngikhulume naye nodadewethu omncane. Otherwise abanye mfethu angikwazanga ukuthi uzokhuluma ngithini ngibatshele ngithini. Wena mnewethu isimo sengqondo kunonke lento mhlambe sinjani? Uyakudinga mhlambe nawe ukuthola mhlambe odokotela bezengqondo bangakwazi ukuthi mhlambe baxoxe nawe. Mfethu. Ngeke ngisho ukuthi angibadingi. Ngoba lento mfethu ingiqemile kakhulu. Ngoba kwakhona ukuthi ngathi angibadingi mhlambe kwakhona kuphazamiseka ngeke ngazi ukuthi uphazamiseka makunjani. But mfethu ingaphekwa amandla ami lento. Ngakolunye uhlangothi futhi ngiyamzwela lo muntu isimo abhekene naso. Noma ngabe ngiyathukuthela mangathi ngiyamlahla ngizothi ngimlahla wenzeni yena. Usamthanda kakhulu mfethu. Yes siyabonga ngifuna Kakhulu kakhulu. Lokhu nje okunehlele ezinye zama test okufuneka uthando lendlule kuona. But ke
kuthiwa yini isichotho ngesingisi khona imvula irain angithi Storm. istorm isona istorm Yeah, storm. manini istorm yiso lesi esishaya amakhanda sibe namapapamuzi ekhanda Amatshe la. hayi ke yabona lawo amatshe lawo futhi hayi la khona ngapha kuNewcastle lawa engangama orange Yayiseswabona ko America. angcono lawa la eThekwini ya lawa bhoboza ngisho izindlu laphezulu imoto wayishaya iboqo ke yiso ke lesenibhekene naso mnewethu yabo but ke sonke isichotho siyadlula sonke isichotho siyadlula but ke nidlula kunzima kusona nidlula kunzima futhi niphazamisekile kusona kodwa ukuthi okusalayo siyadlula sona Kodwa sishiya kona ke. sishiya umonakalo vele basale belungisa abonakalelwe but ke kube kubona ukuthi banawo enamandla nentshisekelo nothando lokuthi balungise thina njengothuleleni ngingathembisa ukuthi ngokweluleka kodokotela bezengqondo abazokwazi ukuthi balekelele kunine nobabili nomama kulokho singathembisa ukuthi sizokwazi ukuthi sinitholele siphinde futhi thina njengothuleleni siphinde silekelele mhlawumbe emaphoyiseni la khona angakwazi khona ukuthi uma kudingeka mhlawumbe usizo oluthile olungalekelela ophenyweni sizokwazi ukuthi sikwenze lokho Uthuleleni angalekelela kanjani usizo olungalekelela ophenyweni if besivalela ngaphandle bengafuni case number? Ileyo phela manje iyathusa ukuthi ubhuti wakho umakoti uma ukuthi uthi unqaba necase number akuyona phela yakhe icase akuziwe futhi ukuthi kuthiwa kuzo yaxatshwana angithi wena ngodoso umakoti wakho lo udinga ukuthi nawe ulekelele uthathe lobulungiswa ngithi Ngisacela ukubuza kuwena Ndonga. yebo Uma ngingacela wena ungizamele le case number ukhulume nayo le ndoda. ngikhuluma noba Nayo Sibaro. okay anginankinga mina ekukhulumeni nesibaro wakho but bengizwe leyo ukuthi uthi uzoyokumbona vele umama ngithi Into engizoyenza anginayo inamba yakhe. Uyabani? Kasibaro. okay no Ngizoyithola ngibuye ngithumelele yona. noma ungaqala bangisho ukuthi ungaqala ukuthi ngazi yabo bekhona inamba but ngiyakulelo ukuthi angithi njengoba uzogoduka uyumbona umama Yebo. njengoba ngizokwathi ukuthi usiyakwazi nanokuhamba kancane Yeah, phela ningakwazi ukuhamba naye ne police station naye bazonenzela icase number ninikeze okay because icase yakhe phela umama nizofike niyithole police station okay angithi nawo khalo ukuthi umseshi akaze afike kuyena bhalisele kuyena akamazi wakhe sekuzoba yithuba ke lelo konke akwazi ukutshelwa odokotela nje sekuzoba yithuba ke lelo nokuthi akwazi ukuthola iside lokuthi akwazi na ukuchaza ngizwa yebo abasekhaya umndeni uthetha uthini nakulento umndeni wami yebo njengoba ngisho ngithi kowami umndeni mina kulunzima futhi ngingabazisa ngithini nje mfowethu umuntu engimtshelile nje ilasbon yakwethu ivele yakhala kwamfowethu omncane engimazisile ngalesimo otherwise akuvumi mfowethu futhi angiboni ukuthi ngokwazi ngoba abanye abantu into if ikude naye akazifaka i-treat kanje mangakaza ayibone empilweni so lo muntu ngifuna ukumenza unkosikazi emzini kababa if ebe nenkinga efana nale sengiyeneka uzophila yiphi impilo lo yamuzi
Okay. No. Siyaphinda futhi uzwakasa nje amazwi ovelana nawe futhi ukuzwelana kakhulu nanaye umakoti ukuthi kulesi simo enidlule kusona. Sithi nje qinani, qinani. But-ke ithemba ilona esilinikayo ukuthi nathi sizokwazi ukulekelela ngakho konke singakwazi ukwenza kulolu phenyo kufuneka lwenzeke nokuthi usesinaye nobabili naye nithole ubulungiswa ngokululeka ngokwengqondo. Ngajabula kakhulu mfethu. Yebo. Ngajabula. Okwengane lokhu nawo odokotela ekukhipheni kwabo babeyikhipha kulokho asinalizo singalibeka thina yabo ngoba into baye bathi-ke ilungelo lomnini womzimba okuyena komakoti angithi uyena between nodokotela. Yabo. Manje inkinga abantu akuyibona bathi bayahluleka odokotela naye umnini womzimba ufuna mali. Mayisuswe lento odokotela bathi noma singasusa lento kwawena impilo yakhe isengozini. Ake silinde le date abayishilo sibona ngaso kuzokwenzalana. Ngoba phela kuyacaca ukuthi mawukuthi akulungi umntwana phela uzogcina eba khona emhlabeni. Akanacala umntwana. uNkulunkulu uyazi ngaye. Uzothi okabala umntwana nto. Nanso-ke inkinga phela shuthi uyogcina ebiza wena la ekhaya. Ebiza ba? Lapha ekhaya. Ndo. Noma ekhaya konina phela ngithi ingane isuke ibiza isibongo sa. Angafika athola iy'ngane zami athola iy'ngane zami bese ezothola iy'ngane esala ekhaya konini. Angithi loo nto vele ngisho ukuthi ngokosiko. Ngithini kumndeni wami mina ngithi wenzeni uhlobo ngeni. Yikho ngithi yabona le bafethu le ilula mhlawumbe mawukuthi i-GBV uyibukela kude komunye umuntu. Yabona nami le mfethu ngifonela le ngangazi ukuthi ngizothini kuwena yabo. But kwafanele ngikunikeze ithemba yabo. Yokuthi-ke le ngane njengoba nansi mawukuthi bathe odokotela bayikhiphe. Vele ukuphuma kwayo esibhedlela njengamanje ngithi ingane mayizalwa manje iphuma ne-birth certificate ezamanje. Izothenga loba mina. Cha ngisho ukuthi uyamanje ithi mayizalwa nje. Angazi kubeka iqiniso impela iphumi futhi ingekho. Iphuma ne-birth certificate yabo. Vele bazoyilinga noma wayo. But-ke siyaxoxa vele nathi into esingayazi futhi ukuthi kusaselithini kusasa. Angithi silinde phela le date le. Imiphumela yolulu suku. Lusuku ukuthi yabo ukuthi-ke sesiyacabangela ukuthi mangathiwa mhlambe-ke lisho lusuku enye imiphumela lusuku kuzofuneka kubhekwane nesimo lesi yabo sephambili. Zikhona ney'ndawo zey'ntandane la khona okhandova ngey'ngane khona zikhuliswa khona. I mean 9 months. Fethu. Sizothini? Kuzothiwa ngempela kuzokwenzakalana. Yebo. But yikho ngeke ngaphinde ngasho futhi ngathi-ke sesiyozwa ngayo mama ukuthi siphi isinqumo asithathayo ngoba phela bathi odokotela kuphakathi komnini womzimba yabo nabo odokotela isinqumo asithathayo. Ukuthi nathi singasho mhlawumbe ukuthi yenza ukuthi nabantu abaseceleni kodwa-ke umnini womzimba uyena ngazuthi uyena okwazi ukusayina i-consent yokuthi ngempela lokho kukhona akukhishwe ukuthi into engakaze nje ngi-experience noma ngibhekane nayo ngoba vele into engahambisani nayo nje into yokukhushulwa kwezisu yabo kulabo osuke kodwa bekhipha iy'ngane abasuke bey'thole ngobumnandi. How much more-ke kulesi simo lesi sibheke naso because phela le ngane ukufika kwayo ifike ngesimo somoya omubi nenkanuko ehlela abantu besilisa basebenzakalisa okwesimama bengenamandla okuyivikela. But nje kukhona konke lokho sebeshiye umntwana kulento. Bekho la bekhona bona bembukile manje futhi basanokubeza abanye phela futhi mhlawumbe basazi nokwazi ukuthi benzile sibakhohlwa ngisho ukukhohlwa basaqhubeka nezinye izinto.
yazi ejele noma ngathanda mhlawumbe ngikhuluma indaba zejele kodwa sometimes ezinye izinto manje sengiyibone yabo because ngi-experienceile ngaba umuntu futhi ejele ongazange akuvumele ukuthi ngigwinywe ijele ngama-bad behavior ngithi yabo nama-evil spirit enziwa khona ejele but kodwa-ke bengikwazi ukuthi abafethu ngikwazi uku-communicate nabo. Yazi lento yokuhamba abantu mhlawumbe bekwenza i-robbery and house robbery and hijacking, will find out ukuthi mhlawumbe omunye wabo usefikelwe umuzi uma kubantu umuntu esimama usefikelwe mhlawumbe wenkanuko useyanokubeza. Akuvamisile ukuthi bonke bacabanga behlelwe isimo sokuthi bonke bavukelwa inkanuko ukuthi yabo futhi nokubeza lokho most kube yilo mhlawumbe okuyina gang leader kubona abangezokuba namandla ukuthi bamkhuze kulento, because if kuukuthi one is the leader but bese kuqhamuka umuntu ongaphansi kubona enza ukuthi bayakwazi umu-overpower ukuthi musukubheda wena musuganga size ngemali la ekhaya ngithi yabo asizile ngendaba yokunukubeza size ngokuthi la ekhaya yabo. But-ke kule uma wonke lo mshungu kwamadoda ayefikile ngabe emangaki evukelwe isimo sokuthi wonke avukelwe inkanuko, mawuthi udokotela uthi mhlambe ngenze ukuthi abantu babe u7 uthi ama-test akhe impela asho nje angithi yabona manje leli qulu liqhamukapi iqulu lomdolofiya leli qulu abantu aba7 futhi babe sejointini thizeni kwakhona manje sejointini aniqhanyelwa nonke if ngibeka nje kanti ngeke nonke angithi yabo kwakusakhona lesakhula leyo ukuthi kwakuthiwa i-streamline yabo mhlawumbe makuba khona intombazane mhlawumbe abantu abagaba baphuza utshwala kuthiwa hey yabo but nakhona 7 i-rape lesikhuluma ngabo lokho kwesitrimline kwangazwa ukuthi kuthiwa i-rape kwakusuka kugangwa nje ngithi yabo kodwa kuthiwa abafana balala intombi ukuthi yabo kasibani abantu abangaka yabo obona ukuthi ngasikhathi samanje ngibosha izandla nenyawo yabo. But kulokhu umoya onjani lo ongena kubantu besilisa iqulu elingaka likwazi ukuthi linukubeze umuntu oyedwa wesimame lonke lishintshana ngaye yabo. Uyabona manje kushiwe ingane le ngane njengoba iza akuyona ingane yomlungu le ingane yomuntu omnyama ukuthi ingane yabo naye lo mhlawumbe umuntu ogcina amasiko kubo yabo. But le ngane eshiya ngala i-impact yayithini nakuyena kuhamba kuthiwa nento enzaka naseyinganeni naye asazoyizala noma nazo because le ngane phela ngisho ngenza sinjengamanje le ngane nayikhipha uNkulunkulu kuye mhlawumbe uyahlela ngani lahlela ngayo ke esibhedlela iyahushwa le ngane yakhipha. Angithi ukuzwa kuthiwa kunengane yakho yaphuphuma ufuneka ugeze ngithi yabo iyona evimba izinto uyohamba manje ezithunquza manje namabhadi kanti uyena ebambe izinto ezingasile uhambe nokwazi abantu besimame kanje eyogcina sebona abathakathi kuba njalo ekhohle ukuthi wenzeni empilweni yena yabo. Yikho nje kwamanye amahlelo enkolo kuye kuthiwe ngempela ziqoqe uze uyibandakanye ngokocansi ngoba usushadile. Uyabona kahle ukuthi noNkulunkulu eBhayibhelini uyakuvezela lokho ukuthi ungahambi because lento lihambe sizenza kuhambe kushiwe ingane. Yikho khona ukukhumbula ekhaya nje kuhambe kuvela ingane uthi baba wayesebenza inkopholo kwabe walala nomuntu washiya lapha engazi nayo ukuthi umithi. Angithi kufana nalabo ukuthi babeyozabalezela izwe lamasela lawa aye ngaphandle nqabi inganayishiya lapha ngaphandle okuthiwa hey babebhubhisa ngale ngithi yabo balaxaza ingane babuya beza ngapha bona bazodla amafutha ezweni lapho ngoba umuntu okuhamba uyathandwa kwelinye izwe kuba njalo phela yabo. Namanje ile yonke inga phela le ngane izokuzonzwana ngayo. But ke asithembe mina ukuthi odokotela bazomnika mhlawumbe mama into mhlawumbe ezokwazi na ukuthi inikhulule. Khulekela lokho mfowethu khulekela lokho nami ngoba kuzoba nzima uma kuwukuthi bagcina bithi bayahluleka and sizohlala sihlungezekile impilo yethu yonke. Ngikhulekela nje ukuthi bakwazi ukuthi bagcine bekwazile ukuthi
baxine lento. Yikho ngeke ngaveza ukuthi akhona phela nama-second option lawo adoption ukuthi ingane unikele ngayo yabo. Okusho ukuthi sengaba mhlawumbe lo 9 months mhlawumbe ukuthi eyithwele but nawo ongeke uze ube lula phakathi nina babili yabo. Ngoba bafethu yabo lento inzima nje lento bafethu yabo. Awucabange uma umuntu okholwayo labantu abakholwayo ey'ntweni zamasiko yabo awuhambisani nokukhushulwa kwezisu usukwehlelwe into kanje wenze njani Nami mfowethu angihambisani nayo yabo wenze njani nendoda yomZulu nje angihambisana ngoba ngiyazi ukuthi mangakuthi lento ngoba ngivele ayikho enye indlela engizokwazi ukwenza ngayo. Mangiyenzile ufuna ngimgeze ufuna kuhamba ugezwe kwabakubonje bamgeze yabo. ayikho into engizoyenza. Umfundisi wena uma phambi kwebandla lapho ushumayela wagenza indaba ye-abortion nangu unkosikazi wakho sekwenzeka kanje kuyena uzothini? Hayi isabelo sikaNkulunkulu soyimukela mama lengane la ekhaya. Bafethu kunzima but ke mne wethu angazi mfethu ngicela nje ngoba sisazoba naye part 2 mhlawumbe nomama nasikwazi ukuthi simthole ukuze sizokwazi ukuthi collectively sin-assista kanjani yabo ukuthi sinilekele singanilekela khona. Mhlawumbe elakho lokugcina mfethu mhlawumbe ngaba yilipho ngalisho. Cha mfowethu elogcina bengicela ukuthi sizame ngandlela yonke ukuthi uThuleleni alekelele la angalekelela ngangakwazi ukulekelela ngakho sibe nakho ukubambisana ekugcineni sithole isixazululo noma isolution yale problem. Khona ukululekeka ngokwengqondo siyakudinga lesimo lesi. Yeah. Ngoba musibuka lesimo ngisho kuthiwa mhlawumbe sindawonye angazi ukuthi nesingakwazi ukuyixoxa. Kodwa ekugcineni kosuku akekho futhi ozokwazi ukublame omunye. Kufuneka ukuthi mhlawumbe kube strong mina ukuze ngikwazi ukcomforta yena. Yeah. If ngiba weak mina kuzoba nzima nakuyena. Ngoba njengamanje yena ngiyacabanga ukuthi ubheke mina manje ukuthi kulesimo ke manje mina ngibehave kanjani. Nami ngiyazizwa ukuthi ngiweak but angifuni ukuveza kuyena ukuthi ngiweak. Ngiyazizwa ukuthi ngiweak lento ngehluleka ukumelana nayo. But angifuni ukuveza kuyena ngoba I know ukuthi usenkingeni naye. Lesikhathi angidinga ngaso lesi. Yeah. Yeah. No, kulungile mna wethu. Kulungile nje mna wethu sizobona ukuthi senza kanjani. uNkulunkulu siyamethemba wesiqalo futhi ke uyena ke oyisiphethe uzoveza nje indlela nokuthi kudleka kanjani esimene sinyanga lesi. Ya South Africa la bafethu khona amavidiyo ngeke ngawabuka nje recently. Mhlambe ngeke nawabona amavidiyo. Le video engikhuluma ngayo enye konade sikulethe nje manje ifaka umfethu obathi uMandla Chris ekseni ngibona labantu bedubula abantu kabuhlungu lapha yabo. But khona ngeke ngayibona nje ngithi 2 weeks of back la khona kunabantu lapha besilisa abavela ngathi bawu4 bamile ngasesitolo lapha bese bakhona intombazana ngathi izothenga la ku-CCTV footage la ibaveze bemkhona vele qhamuka abantu ngababoni baqhama ngane ngaphansi bafike bavulele ngenhlamvu nje kulabantu yabo bengazange babuze lutho yabo bavulele nje ngesibhamu nje ngale ndlela ukuthi futhi it was not even a robbery babezobashaya Destroyer nje. Babezobashaya nje le ngithi yabo. But ke omunye wabo wazama ukuthi uyapaquza phansi ngoba ngiyakhumbula enye comment athi comment awo usehlulwa kuyifisa lo muntu nje yabo uze kuhambe laba noba baphinde ngokunyakaza kwakhe babuya bazomqedela yabo. So now kukhona thendo ngifake indaba zejele nje ngithanda yabo. Kukhona into engayifunda ejele yabo. Ngaphuma nayo namanje iyangibusa futhi ngiphila ngayo yabo. Esizoba sokhona namafoni ke nje kubuka TikTok o Facebook kanjalo yabo yokuthi isiphetho osibonayo ungasazi isiqalo sendaba angikhomenti kusona engiqhamuka sengibukela isiphetho isiqalo ngasithola ngingasazi isiqalo ukuthi sithini ngithebo yabo angikhomenti ngiyabuka nje nami kanje ngithebo ngoba ngihlale nabantu mina ejele abahambe
bayokwenza isiphetho kwakukhona isiqali sasenziwe kubona bese behamba beyokwenza isiphetho bona uthi mawusuhleli nabo kanje yabo phela sisuke lingasekho inkantolo namajaji amaphutha soke sixoxa sivela nje kanje angithi yabo uma usulalela judging from what you heard mhlambe endabeni ku-TV emaredweni angithi yabo nabo newspaper ngecase yabo bese nje yabo uyayilalela uthi kwakunje la. One typical example case eyangenza nayo ukuthi ngi-ede kule siqhumo ngesathayo icase kamfowethu lo owaye serial killer eSouth Africa uMoses Sithole. It's one of ngicabanga ukuthi angazi uma number 1 eSouth Africa or a rapist and a serial killer. Ayicathi waye number 1 Ramuntu. uMoses Sithole. Yeah. But ke ngezinto esasizizwa zibekwa ngithi yabo ngaye because icase yakhe it was a documentary yabo. But ke uma usuzwa idocumentary seyichaza ukuthi yini yamphendula lo babulwana ukuthi abe leya monster ayiyona, it is because wathe ibuyele etokhweni angathi uma esafunde uma ibuyele etokhweni ntambama intombazane ethile eyathi uyidlongolile emaphoyiseni waboshwa Engathandana kwanayo. akayazi ngisho ukuyazi yabo Wagcina senenzo. waboshwa wagwetshwa I think it was 7 years wafika ejele wanukubezwa iboshwa ama-28 sayazamthela ngesifo lesi siyabo sombulalazo kulo 7 years wonke ayobhantinta ubephila leyo mpilo ukuthi uyanukubezwa makushonelanga. Ngenxa yale ntombi. That is when he decided on his life ukuthi umuntu wesifazane empilweni yakhe khona la zasho khona ngisho kwijaji lapha athene even on his second term of life mangathi uyafa uphinde uyabuya emhlabeni into nje umuntu wesifazane empilweni yakhe yabo. So ke manje angithi uyabo ukuthi uma uzoqhamuka ufunda leyo case yokuqala uthi yabo ungasazi isiqalo ukuthi sisukaphi. This is when ke ngibuyela back ukuthi ke kunabantu akuqhama sibebulawa ngehluku ubuka ngithi yabo sithwala lekhanda awu bekwenze njani yabo. Mina sengireserve ukuthi angivele ngithiwe nje ngibuka kanje ngicomment yabo. Angithili ngithole kahle ukuthi kwenzeka. Yebo sengakwazi ukuthi ke ngicomment bafuna ngicomment but ngiye ngibuke kanje yabo angicomment mhlawumbe abantu anginabo baye babone mhlawumbe ukuthi usinothwele kule group kodwa I will never pass my comment yabo ngiye ngithule nje ngibukele kanje. So ke isihluko lento ezenziwa abantu kwabanye abantu uma labo bantu sithiwa sebeyazibuyiselela kube sengathi abantu abarong kanti suke singazi ukuthi kusuke kephi nabo labantu engithi ngibone kwivideo lapha indlela abadutshulwa ngayo ngoba abazange ngithathwe ngisho ifoni lapha bafende bacindezelwa ngomlilo kabi lamadoda lawa ngithi yabo wathi uyabaqhuza lo baphinde babuye bamcizela ngomlilo baqeda basuka bashiya kanjalo ngithi yabo la kuleyo lento baniyakwazi ukusida le ntombazane because indlela bafika ngayo abafika nje bazobakhomba labantu mhlawumbe ukuthi siyafika ba bridge yabo bafika ne street yabo bavulela nje umlilo street kuphela yabo ophaqa yaphunyuka intombazane benza bakwenza abaqeda bashiya nje kanjalo yabo. So ke sifunda ke ngezinto ezahlukahlukene nabo ke laba abanokubeza benze lento nabo ke let's hope ukuthi uNkulunkulu ke uyoba Jesus angileba Jesus ngapha because we all have our judgment day ekugcineni phambi kaNkulunkulu. Kubhlungu mfethu kunehlela ekhaya siyaphinda sithi nje duduzekani lapha ekhaya uNkulunkulu aniphe isibindi ukwazi ukuthi nidlule kulento enibhekane nayo mfethu. Mina njengomduduza Mkhwanazi egameni lakaThweleni mfethu ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu Ntombi, ngiyabonga futhi isikhathi sakho nesineke ube naso ngana kwethu. Ngiyabonga futhi. Ngiyathokoza. Ngiyabonga. Nisale kahle emakhaya. Thank you.